uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba nomama, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ngicela ukuletha ubufakazi bazali. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngomhla ka-16 ngibe sengozini yemoto. Ingakenzeki nje ingozi. Bengigibele etekisini kade igijima kakhulu. So kwafika kimi nje ukuthi ake ngikhuleke. Ngakhuleka ngabiza leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngabiza mhlambe kwaze kwaba kathathu. Kanti akusele imizuzu engakanani iteksi sivele sibheke engozini yemoto. Kwavele kwasukeleka nje imoto yangena phambi kwethu. Imoto kwafanele ngabe iya-observe yona before ingene. Yavele yangena. Zavele zashayisana-ke washo ukuthi neteksi le ayisakwazanga ukuma ngoba yayigijima kakhulu. Ngalimala emlenzeni nasesifubeni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi angilimalanga kangaka nasesifubeni. Ngathi noma ngenze i-X-ray ithambo kwavele ukuthi alithintekanga. Akekho nowalimala kakhulu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngiyamdumisa nje nangaleli gama leli ukuthi uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu ungenzela umusa kakhulu. Ngiyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela Baba ekuseni. Ngicela Baba ukuxolisa kakhulu ukuthi kunobufakazi kumele ngabe kade ngabuletha. Kodwa nje ngokubuka isimo sokuthi ubaba exinekile nanokuthi sike saba nenkinga yenamba. Nje ngibe namahloni ukuthi inkosi yami ubaba uxinekile, yabona. Ubaba uxinekile kodwa nginobufakazi Baba obudala kakhulu. Ngiyaxolisa nje ukubuyela endabeni endala. Kuye kwaba ne-VN Baba yomuntu wesifazane obe esetshenziswa usathane kakhulu emelene nekhalizi nasentabeni likaJehova. Kuyabonelelwa ekhuluma ngokuthi ubaba akabiziwe uNkulunkulu. So le VN yafika kumina. Mayifika kumina nami bese ngithi-ke ake ngiyilalele ukuze sizwe ukuthi usathane uhlela ziphi-ke manje. Usazi masikhuleka sikhulekela phe kwakuphi. Ngithi mathi ngiyayilalela Baba le VN, ngangilalela umama ekhuluma lo mama. Kuthe kusuka njengoba ngathi ngilalela umsindo wenja. Ngeza inja engathi inja egwavumayo. Bangumsindo lo msindo umsindo wenja. Ngithuke Baba ngile ngiyilalele le VN uyakhuluma lo mama kodwa ukukhuluma kwakhe sengiza ngathi manje kugwavuma inja. Yazi Baba igwavume inja, igwavume kuze kube ukuthi engqondweni yami kwakheka isithombe sokuthi uma ngiphethe ithambo ngiphosela inja ziningi. Lenja ethatha ithambo yabaleka, mayibaleka mase zithi ziyasondela ifuna ukuyiphuca. Kuba nalo msindo. Kwaba nalo msindo Baba yaze yayophela Baba le VN umsindo wenje egwavumayo. Ngathula Baba ngabuka uNkulunkulu Baba ukuthi uNkulunkulu Baba khona abantu abazolimala ngokudlalela ey'ntweni kaNkulunkulu. Baba buningi ubufakazi bami angazi ngizokwenza kanjani. Kwaphinda uma Baba wayenza inkonzo yangoLwesine waze wareporta Baba ukuthi ukwi-parking esesibhedlela ngicathu wayegijima indaba yomntwana engaphilile. Ngalolwa suku uma wayethi mayishumayela Baba eshumayela ngangizwa umuntu wesifazane ngemuva owayethandaza ngey'limi emva kwakhe. Mayeqala nje evula umlomo ethandazela umuntu wesifazane ngey'limi. Waze wayoqeda uma eshumayela enkonzweni yangoLwesine. Ngizwa umuntu wesifazane ethi uyakuvula nje umlomo ethandaza ngey'limi. Lo muntu wesifazane ngemuva ethandaza ngey'limi. Yaze yayophela inkonzo Baba. Ngizodlulisa lobo bufakazi nje Baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi sintabeni likaJehova. Ngiyabonga Baba ekuseni ngilethe ubufakazi nje. Ngibonga bonke engikutholayo babona amandla ngikuthola kule ndawo esengingene kuyo. Ngiyabonga kodadewethu wangiletha la. Izinto zinkulu, izinto engizitholile ezingezimangaliso empilweni yami. Ngilethe ubufakazi-ke Baba ekuseni. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu.
ngiphuphile nje kuleli sonto elidlulile, ngiphupha amagundana 5 egcekeni ebusuku ngilele. Kukhona belilikhulu ngaphezu kwawonke, kodwa manje leli elikhulu ngilazi engathi liyafa leli gundane. Ngithi kusenjalo ngibona umama ethwele ekhanda ethwele into ethile engingayazi, kodwa ngiyambona lo mama ukuthi eyi angathi unemimoya ethile. Eyi vele ngikhuleke ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngisho kaningi Jesu Kristu ngalesi sikhathi ngisho uyahlehlela lo mama, uyahlehlela. Ngiyambona kona ukuthi nemimoya ahamba nayo ebusuku ngilele. Bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Ngambabaza uNkulunkulu, ngammemeza leli gama ngathi uJesu Kristu inkosi. Wavele lo mama wanyamalala, ngaphaphama ngisasho ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu. Namagundana ngisawabone senyamalele. Awu leli gama liyasebenza baba, liyasebenzela leli gama. Ngizaqhubeka ngikholwe ngenxa yaleli gama engilibonile nami la ekhaya ebusuku lingisebenzela, lingenzela izimangaliso. Inemfundiso zakhona ziyamangalisa. Izwi likaNkulunkulu liyasebenza. Siyabona amandla wonke, siyabonga Jesu, siyabonga sisebenze emimangalisayo ela kuleli khaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu. Qhubeka mntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. Nomama uyashumayela, umama uyafundisa. Awu Nkosi, siyabonga. Solahlwa siswile ngegama likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Haleluya. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Baba, la bengiphethwe ikhanda, belibhlunga lendlela yokuthi nala emehlweni bese kungathi angisaboni kahle ngendlela belibhlungu ngalo. Ngase ngithatha umkhuleko wabaseRoma 10:9 ngawukhuleka. Emva kokuthi ngiqeda nje ngithi amen, lavele lanqamuka, kwathula kwathi du. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngidlulisa lobu bufakazi. Bengikade baba ngisemkhosini ka-21 days. Ngibonga uNkulunkulu izinto akangenzele zona. Uyishintshile impilo yami, sengizizwa ngilula, nginomzimba olula. Ngimbabaza ubukhulu bakhe uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Ngibongela nomntana sekhaya, umagcini wasekhaya. Bengimfakile, ngimkhulekela ukuthi athole umsebenzi. Usewutholile, useyasebenza. Ngibonga amandla kaNkulunkulu, ngibonga uNkulunkulu ukusithwala kwakhe. Ngilikhulekela njalo ninomama baba ukuthi nihlale niphile isikhathi eside. Sizofunda okuningi kunina ngoba kuningi okukusibuyisa endleleni. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyathemba ukuthi usagcinekile emseni wenkosi yethu uJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu usenzela umusa nomoya phakade nosinakekelayo, osikhathalelayo. Siyambonga kakhulu inkosi uJesu, udumo kuye nesibongo lufanele udumo naye yedwa. Baba, bengizosho ukuthi because ngafumana i-learnership yezityalo i-Secostrat. Ngiyayibonga kakhulu inkosi uJesu yabantu abane-disability. So ngiyamcela inkosi uJesu ukuthi ngilonde, ngigcine, ngimkhazimulise uKristu Jesu, ngimkhazimulise yena yedwa onamandla. Ngakhohlwa imiyalo yakhe, ngiqaphele kukho konke. Ngiyabonga kakhulu baba, ngibonga nomkhuleko, bengikhuleka njalo ngicela inkosi uJesu cause baba imali yami le grant iyona esiphila ngale ekhaya. So nje yabona, ngiyambonga inkosi uJesu ukuthi nokuya ey'nkonzweni belicebo lakhe nje, kodwa ngiyambonga inkosi uJesu yena oveza amaso njalo. Ngiyambonga ethi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba.
uJesu Kristu oyinkosi Baba Nsibande, ngiyanibingelela ekhaya nasekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngidlulisa lobu bufakazi emsebenzini nginekholigi yami egulelwa umamkhulu wayo. Wayengene esibhedlela esinye sama-private hospitals, wa-deteriorate kwaze kwasho ukuthi uba ne-multiple organ failure. Bamshintsha kuleso sibhedlela sokuqala bamsa kwesinye sama-specialist lapho wafika khona wafakwa kwi-dialysis ngoba wayengasachami nokuchama. Babiza nefamily basho ukuthi hayi kungenzeka noma yini noma nini na. So ngase ngiyamnikeza kukholegi wami lo mkhuleko, ngathi akawubeke endlebeni kamamkhulu wakhe. Kulobo busuku lobo ubekile umkhuleko endlebeni yakhe umamkhulu wakhe, avuleka ama-kidneys wachama. Emva kwalokho waluma ama-tubes lana, kanti bese umuntu nje o-paralyzed. Waluma ama-tubes lana e-ventilator, amventilathayo. Ngakusasa washo ukuthi sebeyamsedate. Ngaya ngokuya bamkhipha ku-ventilator, waya ngokuya ephola. Kumanje nanje uku-rehab lapho esefundiswa khona futhi ukuthi abuye akwazi ukuyihambela, akwazi ukuzenzela izinto kahle. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, iyamangalisa kakhulu, uyayimangalisa inhliziyo yami uNkulunkulu ngendlela asebenza ngayo ngemkhuleko yakho Baba. Sithi nje uJesu Kristu uyinkosi, akhule sinciphe thina.